Sanibona. Ngangalahlekelwa imoto ke mina ngicabanga ukuthi abaningi bayazi ya hijackwa nje kumfana wami khona umfana mothi umuzi o driver amatekisi nje lapha ya kwa B rank kwa long distance. Yayilahleke kuye ngoba uyena wayithatha istaff sasebusuku bammisa nje base bethi hayi le moto khona usisi ofunela istaff ufuna istaff naye iyafika nekuthini wasathi yaphinde bamkhiphela ibhamu ke bayithatha imoto bamehlisa khona nje bamphuca konke namafoni. So ekulahlekeni kwale moto ke nami ngayaluza njengendoda ke ngabika lapha ya ngaposta na ku Facebook ngishiya nenamba yami bakithi ukuthi nayi imoto ngoba ngangiphoste nje isithombe sayo iHilux nje emhlophe yayine canop ena number plate nje eqala ngo-NUF. So ngishiya ke inamba yami ke lapho ngithi akuba futhi makhona nikuzwayo nize ningithinti zahamba insuku lutho nje nganyakaza njengendoda nakogobela ngahamba ngaya khona ngabekisa nje nasenyangeni impela zinginika khona ukuthi nje kuyolunga kuphela lezo nsuku ezimbili hambe nyokomunye kuphela insuku entatha ngithembisa zona umuntu hambe nyokomunye yabo up until ngihleli lapha ekhaya nje emini bese kungena icall le number engayazi engaregistiwe na uregister ngiyibambeke njani ndoda hayi siyaphila baba ukhuluma no Captain Sukazi lapha emaphoyiseni SAPS ke P3 Diff yebo Captain cha ndoda lapha besine operation kanje sinesivimba amgwaqo sithile kwaba khona imoto esiyiseshayo sakhe sesitholile imoto le ivela positive ukuthi yantshotshwa le moto kanje noma ifaka iplate wrong kodwa siyabona ukuthi mase chase number izinto ikhomba ukuthi eyakho le moto hawu ngibongeka ngiyabonga bakithi kodwa kungenzeka kanjani bese uthi hayi sizokuthinta khona manje khona safuna ukuchecka la kancane awuvali ayinanga impela ngivali lapho ke inhliziyo kuthi ayiphume ngomlomo injabulo uyabona mawuzojulukiswa injabulo ungathi awukholwa engathi uyakholwa izinto eziningi sengiyayicabanga ukuthi mina hayi kusho le nkunzi engigcina ukuya kuyo kaGobela akayi inkunzi impela ithinte kanye nje ungena ucingo qhama ko P3 Diff manje yabona hayi ngilinde 2 minutes 5 minutes baphinde bafona lo muntu hayi ndoda for security reasons ke sicela usicheke usitshele ukuthi imoto yakho yayinjani yini ongafike uyikhomba identify ngayo makuthiwa nazi zimile lapha phela number plate ayisekho bese ngiyachaza ke mina amadent nedent la i-tailgate kanje ubumper wayo kanje i-canopy kanje ngaphakathi sikanje izinto ezaziphakathi kwakunokuthi steering sesemkani udashboard kanje nohlobo le red phakathi lu kanje athi lo muntu uyazwana nenhlanhla unenhlanhla lo muntu we constable hayi no constable ngiyamusa yakhuluma ngemuva hayi unenhlanhla ngempela akusandele bani ukusho ukuthi kuyintombazana oku constable hayi bese ngijabule sethi awuvale futhi sizobuya ku hayi ngivale ke impela hayi ngibekezela phinde bafone hayi besibheke police station ngalesa sikhathi so athe sengithinta apha computer ngiyabona impela ukuthi hayi imoto yakho le sizokwenza njani ke ndoda ungakwazi ukuza la uzoyilanda le moto ungakwazi ngasuka kwamanje nomshayeli mina ikhona imoto encane la ngasuka kwamanje ngivele ngize lapho ukhona umshayeli ongamthola manje yebo ukhona umshayeli ongamthola manje hayi kulungile uzokuthinta kancane nasi khona enye plan elingcono engicabanga ukulenza la ukuze usave imali ngizobuye ngikushayela nawo umuntu engivalisa futhi kodwa akubhlungisha inhliziyo ayi ngicabanga ayi ngithatha ifoni ngifonela umakoti hayibo mama nazi indaba ezithi imoto yatholakala usemsebenzini umakoti ukhulumela phansi semsebenzini sobuye sikhulume kodwa ngiyakuzwa ukuthi imoto isitholakele ngizobuye sixoxa kahle mase ngithola isikhathi kahle hayi ngibekezela aphinde afona ke lo Captain Sukazi hayi ndoda la ikhona iplan enginayo la angazi noma uzoyivuma yini ngokwami ngoba khona ibreakdown ekhona la esuke eBay vele garage eBay angithi yazi umuntu amaphisa khanda lapha eBay ngithi bese ethi ke leyo breakdown ngibesilethela imoto la so sicabanga ukuthi kule breakdown sibuyele emuva nje vele siyilayishe kuwe yazi ngibalekela enimkwanazi ngibalethe imoto yakho ingaze ngiyibhuke ine 13 izohlala eyadini kuze kufike usuku lokuthi alithethwe icala kuzothatha isikhathi yazi imoto ziyahlala ngoba kusafuna ukuthola nomphenyi wecala nani so kuningi nje emkwanazi mina ngithi ngenza kube shortcut ukuthi imoto vele uyithathe wena uyokhuluma nomphenyi wecala ngapho kanje so iplan esinayo ukuthi mina ngizokhuluma nalomuntu we-breakdown leli phoyisa le breakdown sibone ukuthi akukho lengakusiza ngakho kodwa phela ndoda afuna wazi ukuthi uzofuna ukudrink nawe uyabona uzofuna ukudrink wami we-unit athe sisebenza nayo ufuna sibathenge lokuncane noma station naye ngizomtshela nokuthi umfana wangu ngithi ngimjwayele imoto sovele siyifake kanje ukuze usaveke hayi bese ngithi mina ubala lona
ngama ngisakhuluma naye ke lo mpembu we breakdown ukuthi uzothi malini sisafuna ukubonisana uzoba malini mkhwanazi hayi ngilinde ngiyabala ngithi ngisho bangathi 7,000 ngisho bangathi 5,000 ngingawuhlanganisa impela lo drink wakho hayi bafone ke futhi hayi sibona ukuthi indoda sinezela 2.5 nje sesocazelana thina sodwa ngoba naye lo mjita lo uzophinda acazele futhi nomphathi wakhe waseBay ngoba mayesefika nje selayisha imoto kanje sengaba nanomsindo mangathi uyambona so sinika 2.5 so nika le genge lekade sishaya operation naye umasteshi yimi nanabo constable bami angana mabo constable right ini le mali esinquma hayi right bese ngimangala ngithi mina why lokho babiza ngo constable uyathi amaphoyisa mina isikhathi esiningi ngibe nawo angiyazi leka constable angize ngayizwa leka constable neka sayitsheni ngitshela ukuza bezana ngeyibongo nje hayi kodwa nginganaki ngithi mhlawumbe indlela ababizana ngapha ko Peter Tiff ngihlala hayi bese yafona bese hayi seku right siyavumelana nale ndoda wena into ofuna kuyenza nje phuthuma njengamanje uyofaka imali kwaphepha mase uyifakela imali ya reflector la uzoyigaxa lo muntu imoto kodwa usabhala lapha office ubhala lezi moto akade efika nazo hayi mase ngidume imoto ngithi ngiyahamba nje bese ngithinta umakoti hayi bo mama hayi bo naku kuthiwa ufuna 2.5 kanje nginayo mina imali hayi ukuthi nginayo kodwa ngangisanyaka sesihlahla seyindoni sithi nyaka ngifuna ukubona ukuthi akuqathakile uthoni nangempela ngamtshela ukuthi afuna 2.5 hayi akakhuluma ngalutho ba wayevele ngeyena umuntu oyisikhulumi nje ngathi ngibona nje nqinqe efonini 2.5 awungabona ukuthi wayifaka ngidumisa imoto zenthi ke ngiyofaka le mali ngisathi ngiyadumisa nje ngisekhona lapha egcikeni bese bakhona into ethi nje awuthethe noma iphoyisa elilodwa nje just one police officer nje ukubuza ikhona into kanjeni bese ngifona omunye usisi kuyosebenza khona empangeni uthi uMariana hayibo nanti udaba yazi phela imoto ngiyayithola hawu bakithi shamasa siyabonga ndonga siyabonga cha uNkulunkulu mkhulu cha isheshile kuba imoto kwangakapheli ngisho inyanga kwakusanda kuphela inyanga nje kahle hle isikhathi sincane singangenyanga nje sibuyile bese ngithi mina impela sibuyile uyithola kanjani bese ngimnqampunela hayi konke captain wami la to captain Sukazi manje bazoyifaka breakdown yaseBay kanje asathi hawu kanti uyithola kanjalo ngithi mina bese hayi konke ngihamba kahle mkhwanazi akwazi befonele wena one funa befonele epolice station Mpangeni izosho le moto ukuthi ingeya kuphi icala lavulwa kuphi so bazothinta ipolice station Mpangeni besothi Mpangeni besibheka umphenyi wecala ningenjalo sometimes umphenyi wecala uyayevele kulezo moto ukuthi funa kuqhunywa nobani makuthi uyathola le moto hayi wena vele ukuthi uyadedelela ngithi kodwa bengimtshela nje lo sisi nganye manje uyangidiscourage uzofuna ukuqhuba ngesiphoyisa kade ngale thina sesishaya ngendlela yethu leyo ukuthinta ipolice station noba bayabona bathela ukuthi is too late lento leyo yabo besethi ke awungisendele number yakho captain lo khona ngisafuna ukuverify la bese ngiyamnikeza number bese ngiyalinda sengiqala nokumenyanya nje ngithi kodwa uMariana bakithi hey wazi wesicefe inkosi yami hey yazi mina ngifuna into ilunga enzeke usisi nkosana ngenzele into zakhona semaphoyiseni abuye bese ngifona bese hayi mkhona hayi konke engahambi kahle la le number kaCaptain Sukazi masi checka ngendlela yethu sibona ukuthi intsha 2 or 3 hours isebenza le number so akwazi uCaptain wonke ophethe okwazi ukurun operation engaka angavela bene number nje yo nga 3 hours kodwa ke awuthi amfonele la ngempela ngisalinde njalo mina amfonele futhi bese yayichaza Mariana ukuthi angiphoyisa kanje ngizodaba la mkhwanazi kanje avela livalo uCaptain Sukazi luringe ngasalibamba uCaptain Sukazi angifonele Mariana ngithe hayibo alisangeni ucingo la lo kaCaptain wakho ngithi athi ngiyamfona nami hayi kimi ngafika selivaliwe nje straight selivalile ngamtshela lo sisi ngathi ayiphoyisa alisangeni ucingo sethi hayi bekuvele kuyisikeme mkhwanazi basopa nje ngasinda kanjalo ngoba ngenhlahla imali ngangakayifaki kodwa ke ngafona phela ngamtshela umakoti ngathi sengidliwe lapho 2.5 imali ngiyifakile mangibona manje ukuthi bekuyi-scam washo na ukuthi ayibevele solt i-scam le kanti cha ngaze ngiyifake imali kahle hle ngasale sengihlala phezulu kwawo nami njengendoda nje so ngasinda kanjalo ke ngoba leyo ukuthi uthemba ukuthi athi uhamba ogobela yiyo le buyibulalisa ngoba noma sekwenza ubugebengu uyitshela ukuthi nayi isaqhubha bona ubugobela le ngoba ngase ngicomela impela ngase ngimazi nomuntu engizomnikeza inkomo yakhe ukuthi cha ayilando iyasebenza uthinta kanye nje bese kuyalunga yacula kanjalo ke indaba yemoto yami kuze kube namhlanje up until today unyaka ka6 lo yalahleka leya moto angiphindanga ngayithola kwasimelana ngaya sengiya khona kamuva ngakho ukucinga nje ngangade ngiqale kwabanye ogobela.